sibingelela futhi namhlanje kuleli page lethu esivamise ukuthi sikhulume kulo, sichaze amaphupho esiwabonile ebusuku ukuthi ngabe asho ukuthini na kulaleni kwethu. Namhlanje nginesifiso sokuthi sike sikhulume ngamaphupho afaka amawele, ukuthi uma uphupha amawele ngabe isho ukuthini leyo nto kuwe, kusuke fanele wenzeni, yini ofanele uyenze wena uma ube nalelo phupho elinjalo. Ake ngichaze ngisho kanje, amawele uma uwaphupha khumbula ukuthi laba bantu basuke bezalwe bendawonye, la basuke bekade bekhona ngesikhathi umama wabo ekhulelwe. Yonke into yabo iyafana, konke bakwenza ndawonye. Isimo sabo sokuphila bona sihlanganisa izinto eziningi, ngokomoya, ngokwenyama, nangazo izimpahla kwesinye isikhathi. Mhlambe kuze kuba ila sebekhule khona-ke nomunye senza ngendlela yakhe, kodwa nomunye enza ngendlela yakhe, kodwa isikhathi esiningi imoya yabo iyahambisana, iyazwana, bayinto eyodwa. Bobheka nje ngoba uma kuhambe oyedwa wabo, ngaphambi kwalo oyedwa ukuthi abekwe, kuqale kulaliswe lo oyedwa wabo phansi, uma emva kwalokho kuba sekulaliswa lo munye, okutshengisa ukuthi bayinto eyodwa ukuze bengalekani ngezinto ezithize ezingafanele. Ake kuthiwa-ke wena-ke uba nalelo phupho kuwena, likutshela ukuthini uma wena uzazi ukuthi uzalwe waba wedwa na, okusho ukuthi wena nawe ngokwakho uyilona iwele, kodwa ngokungazi nangokuhlukile kodwa kuwe. Uyiwele kanjani na? Ake ngithi uma wakho ngalesikhathi ekukhulelwe nibe babili. Uma la eswini uma wakho nihlukana, kuba khona oyedwa wenu ongakhuli abe isiqu somzimba njengoba wena uzibona. Uba yinto elastic plastic membrane emboza eduze kwakho, lapho ngabe imboze wena ekhanda noma ngabe imboze umzimba wonke. Leyo nto-ke ibambelele kulo osuke kunguyena osuke ekhula ngaphakathi, ikhula kanye naye-ke ngaleso sikhathi. Iyamumboza, ingabe imboze ebusweni, ingabe imboze ekhanda, kodwa usuke embozeke ngaleyo ndlela, ngale ngane enye engakhulanga njengawe, ikhula kanye nawe-ke leyo ngane enjengaleyo. Abanye babizwa ngokuthi baze bethi uzalwe wena umbethe wembethe, uzalwe umbozile, abanye bakubiza ngeveli. Kodwa lokho kusuke kuwumuntu oyiwele okhula emboze wena, okhula kanye nawe. Sho ukuthi ake ngithi ngathi usuke usentweni eyiplastic, kodwa okwaziyo ukuphila uphakathi kuyona. Lalela-ke, cabanga, uma wena iyinyanga eziwu9 ubukhula nalento phakathi, kusukela uyihluli uyikhula naye, ikhula nawe. Uma-ke sewuzelwe wena, ucabanga ukuthi izohlukana kanjani nawe, ingakusizi ibe ikusize uma wakho esakhulelwe wena. Yilona wele lelo elihlupheke abantu abaningi abanganakile ngalo. Ilapho wena uzobe usulele usuphupha amawele ngoba uyakhuluma. Lalela, uzalwe nezinto zakho ifumbethe esandleni, naye unoku wakhe, kodwa ukuphathisa wena ngoba usiza wena. Ukusize, wakumbathisa, wasibona isidingo, kwaba nesidingo kuNkulunkulu nasedlozini ukuthi uzokumbathisa kanje, lo uyokumbathisa wena ukuze ubuya uyakhula, akusekele ngendlela ethize enesidingo ebalulekile kubantu abangasekho nasedlozini lakini. Uma-ke wena usuzaliwe, lento yabanye bayithatha-ke bayakulahla, abanye abakuboni ezibhedlela leyo nto leyo, kanti isuke inomsebenzi omkhulu. Inkinga-ke iba la, njengoba leyo nto ingalungisiwe, wazalwa waphuma kuma wakho unayo, nanamhlanje idlozi lisakubona njengomuntu
omboze ngaleyo nto owazalwa unayo. Ngobani na? Ngoba phela fanele umbulwe ngendlela yosiko lwakini, ukuthi umbulwe le ngubo, umbulwe le ngane ekumbuzile, umbulwe lesi simo salento eyikhava, ekhave wena namanje. Leyo nto mayikhavile kanjalo, izinto zonke ozenzayo njengoba wawulekelelwa yiyona lapha, ungakenzi ilutho, usasebenza nje ukudla emzimbeni kuma wakho nokukhula, namanje isambozi idinga ukuthi isuke ikwazi ukuvuleka, kuvuleke kuwe izinto ezizinhlanhla, ukuthi usuyakwazi ukuzimela manje, usufisa engathi ingakusiza esigabeni sokuthi wena kube nezinto ozitholayo, iyakwazi ukuthi-ke imbulwe leyo ngubo leyo eyiwele kuwo, ewumntwana othize osiza wena ukuze kulunge kuye phambili. Iyambulwa, iyona into edala ukuthi abantu abaningi baphuphe amawele. Abanye mabe nenhlanhla kakhulu bayaziphupha bona bebabili, okutshengisa ngokusobala ukuthi mhlawumbe utsheliwe ekuphambilini wangezwa, wagcina usuziphupha wena noma usuphupha amawele. Leyo nto itshengisa ukuthi wena akulungiswe indaba yengubo ekuwena engalungisiwe, ukuze kuvuleke le nhlanhla abantu abalokhu beyisho ukuthi ukuphupha amawele inhlanhla. Inhlanhla enjani? Inhlanhla evalelekile ngesimo sokuthi awembuliwe wena, akususiwe inethi, indlela obuka ngayo izinto abangasekho abasakubuka ngayo, indlela wena owenza ngayo izinto zakho uthi ufuna ukuya phambili, abangasekho abakuboni lokho, babona ukuthi usamboziwe, abakwazi ukukulethela izinto ngoba usenjalo. Zizohamba zithi ziyalunga mase ziphinde zihlehle. Ngobani? Akumbuliwe ingubo yakho leyo kuzalwa. Kanti futhi naleyo ngubo iwusizo kakhulu, ngoba abanye mabethole ithuba baba nenhlanhla yokuthi bambulwe leyo ngubo, noma ngabe kuthiwa bayagula, kuke kuthathwe leyo ngubo yabo esamhlehlwanyana bashiselwe yona baphile, ngoba ilekelela bona. Noma ngabe kuthiwa unankingane, kuthathwa leyo mhlwehlwe wabo noma leyo nto yabo ihlanganiswe, ishiswe ngendlela abahlanganisa ngayo. Umenzelwe into, kushiswe leyo nto, bashise behlanganise nezimpepho, uma befaka uphile wena, ulungelwe izinto osuke uyicela, ngoba into yakho eningi isuke ilekelelwa yilowo muntu, njengoba uzalwe nakho, okusho ukuthi konke okwenzayo makuhambisane nakho. Inhlanhla eningi yakho ifanele izinto zakho zonke uzihlanganisa nalento lesi sikhwama lesi wena ophume kuso uzalwa, esikugade esiswini sikama wakho ngesidingo sabantu abangasekho. Zonke izinto zisuke zilele lapho, yingakho uzowaphupha amawele. Uma waphuphile kwawabafana, okusho ukuthi nene wena udinga ukuthi wenzelwe lento, uze wenzelwe nosiko lwakini olubalulekile kulona, oluzokugada phela, okuzoba abantu angathi nje abayibutho lakho, abahlezi begade wena. Uma ngabe kuthiwa kube awesifazane, nakhona lapho kugcizelela ukuthi kufanele kube nosiko kuwena, ngoba phela wena umukhulu phambi kwabantu bakini, ngoba bakunika isibusiso esokuthi uyophila, kodwa uyobe unabagadi, uyobe unabasizi abakusizayo wena ngendlela yakho yokuphila ngayo emhlabeni. Kusuke sekufanele-ke bagcinelwe isiko, bagcinelwe izinto zabo, kodwa umbula ingubo uma uzalwe wedwa, wabe sokuba nalamaphupho amawele, umbula leyo ngane leyo, yenzeke kwenziwe izinto ngendlela yakhona ezizokwazi ukuthi zisize wena uma unesimo esinjalo. Okokuqala-ke lokho ngephupho engilishoyo ukuthi wena uzalwe, elokuqala lelo phupho engilishoyo ukuthi wena uphuphe amawele.
into enjalo, ukuthi kusuke kuchaza ukuthi fanele wembulwe ingubo uma ungasilona iwele, usuke utshengiswa lokho. Kodwa-ke mabe amawele abantu beqhubeka bephupha amaphupho anjalo nabo bezazi ba amawele, fanele balungiselwe nabo ngoba sho ukuthi nabo babe nesimo esinjalo, kodwa futhi fanele kwenziwe nezinsiko zakhona eziqondene nabo. Okwesibili, uma uphupha ama-triplets, usho ukuthini uphupha ama-triplets? Nakhona kusho into efanayo ukuthi nibe bathathu kodwa wazithola ukuthi wena uzalwa uwedwa, okusho ukuthi kunalaba ababili wena obukade unabo esibelethweni sikamama wakho. Ukumboza noma ungabe ubugaxe izinto ezithize ezilekelela wena zempilo yakho eziyokusiza noma usuzelwe, njengoba zikusizile kephi usasesiswini sikama wakho. Yinto efanayo nale ethi eyamawele. Ngaleyo ndlela ngithi mina, uma uba naleli phupho lokho eliqhubeka, bheka phela ukuthi akukho yini ukuzalwa wembethe ukuze uzolungisa leyo yinto leyo. Usuke ukhunjuzwa ukuthi izinto zakho azilungi ngoba awumbuleliwe inhlanhla nezinto ukuthi zihlale ezandleni uzibone, idlozi lisakuthatha njengoba wena wawukhulele waze wazalwa, ingasuswanga lento ngendlela efanele yakini yosiko oluqondile lokuyisusa, ukuze ibe la eceleni umbuleke, mase kuba-ke iyakusiza lapho osuke udinga khona usizo. Yinto enjalo uma uphuphe ama-triplets, zama ukubuza ukuthi wena awuzalwanga wembethe, usuke umbethe kube kokubili. Kuyenzeka abanye uma bephupha ama-triplets mhlampe azaliwe amabili, wangazalwa lomunye, yinto efanayo, hhayi kodwa ukuthi ngisho ebe ekhule njengani, embozile, nimbozile lapho, nimbozwe into ethize, noma ningamboza nga-1 noma ningamboza leyo nto isho ukuthi wena uzale umbethile. Kukhona lokhu okuwesithathu ekukhulelweni kukama wakho ngawe. Ingakho uzowaphupha labo bantu abanjalo abathi abantu bayinhlanhla. Cha, inhlanhla yakho ivaleleke lapho, yilapho fanele uyovula khona wena, ukhiye wakho ulapho kuloyo muntu obekade kugade nasesiswini sikabani, sikama wakho. NoNkulunkulu nedlozi ubunikwe lokho, umsebenzi wakho ukuthi ulungise leyo nto ukuze izovuleka lenhlanhla esikhuluma ngayo. Ngicabanga ukuthi abantu bayezwa okwanamhlanje, noma ngishilo ukuthi noma ngabe kuthiwa abesifazane badinga usiko ukuthi benzele nosiko. Mawubona abesifazane, usiko lakho liyadingakala ngoba nezingane eziphethwe kakhulu yidlozi, nimbatha ngomoya womunye wabantu bakini, nambathiswa umoya abantu bakini, kodwa ngomunye wenu oyinina, ngoba phela nisuke nifana nokuthi nomuntu oyedwa, ngoba izinto nizenza nonke ndawonye. Okwanamhlanje ngisacela ukuthi ngime lapho, ngizophinda futhi ngibuye uma ngabe kuthiwa khona imibuzo abantu lapho bengazwanga khona. Nginesifiso sokuthi ngiqhubeke ngichaze lamaphupho ngoba abanye benu bayabona ukuthi khona umehluko othize ezintweni abasuke beziphuphile. Nami lokho ngiyakubonga, ngiyakujabulela futhi ngicela futhi niqhubeke nifake imibuzo, nikhomente ngendlela eningakhomenta ngayo. Ngiyakubonga lokho, ngibonga nangendlela eningisubscribe-ela ngayo. uNkulunkulu nje abe nani, uqhubeke lo msebenzi lona ukuze nami ngikwazi ukuthi ngilokho ngibuyile. Ngiyabonga, usale kahle.